Ningabambisana phela bekuphendula imibuzo. Okay. Sanibona, igama lami ngu-Asanda Proud Mzulwini, ngisuka Emkhazini. Ngiqhikiza iqembu lethu libizwa ngamaQhathanzipho. Izathu ukuthi sibizwa ngamaQhathanzipho inkusho ukuba inono. Okusho ukuthi samanono, imvunulo yethu njengoba i-pink it's supposed ukuthi ibe clean, and also uma ungabe uyintombi kumele ube yinono, even ukuyiphatha kahle nje utshengisa ukuba inono. So ngizocela ukudedela iqhikiza samaqhikiza futhi eqembini lethu. Sanibona, njani ngithi mina ngaphila igama lami Asanda wami, so mina ngiqhamuka ensimbini la efoleni, ngiphuma eqembini lase AMAQHATHANZIPHO anda ugogo Nxumalo. So eziqhikiza ngachaza nje kafishane ukuthi iqhikiza umuntu osuke eyintombi oyiphethe kahle, okhulile ngokweminyaka nangokomqondo, kwazi ukuthi akwazi ukuyalingana angaphansi nazo ngokweminyaka, aphinde futhi anakekele iy'ndleko zaseqembini. Negama leli lithi AMAQHATHANZIPHO lakhishwa thina amaqhikiza ngoba nisibona ubuclean bemvunulo yethu njengoba i-pink and white, nanokuthi-ke sihloniphekile phakathi sabona. Lapho ngokwethu beyithe inkosi iyasibiza njengey'ntombi zasembumbulu, okusho ukuthi thina singaphansi kombumbulu usenzele umcimbi ukusibonga njengey'mbali zethu ezingaphansi kombumbulu, and laba sebekhulile njengathi bazograduate namhlanje, kusho ukuthi sazoya lapha eToweni siyograduate. So yes, amajazi ukuthi sesikhulile, siyabonga ukuthi sigcine size sifike kule minyaka esikuyona ngoba sesidlulile 21. Amen. So ukuba kwethu la kutshengisa ukubaluleka kwethu, kuyasitshengisa nokuthi sibalulekile ngokuba nje inkosi ithathe isinqumo sokuthi isenze nomcimbi wethu imali leyo losuku nje elinike thina sigcwale khona la sibe yimbali kuyasijabulisa ngoba sivezele ukuba sibalulekile thina zimbali zezwe. Ngicela futhi nokugcizelela la kwimvunulo yethu njengoba sigqoke kanje, besicele uNkulunkulu ukuthi ucela sigqoke amavesta ayelo nama-pink ayelo. Kahle lo khala lwakona ukhala wethu pink and white. Mhlampe nangelinye ilanga ngisazona isibone ngayo sigqokile siconce. Iy'keti zethu ijwayele ukuba mhlophe zibe pink, ivesti liba white. Sangibuzanga ukwenzela ukuthi nalabo abantwana abangemuva bagqugquzele ukuthi nabo bafike phambili, ngangokuthi nona 16 afisa ukuyoma lapha phambili ajabulele ukuthi usefikile kule minyaka lesi esikuyona thina. Iyona inhloso yenkosi noNkulunkulu. Nakhona futhi ngoba esenzele umcimbi kusigqugquzela ukuthi lento esiyenza ibalulekile, iqhamuka dala from okhokho bethu. Lolu siko salifica sikhona, siyaqhuba futhi sizofunda negeneration iphinde iqhube. Libalulekile kithi lisitshengisa ukuba amaZulu, ukuthi ukuba yintombi nokuhlala iphethe kahle kubaluleke kangakanani. Sithe mengabe sifika ogogo base basisa etendeni, lapho mesifika khona bona base baba ne-meeting yabo. Thina-ke etendeni safike sacula sagida kuyi-part of usiko lethu. Egideni kwethu thina ezisikhulile sase siyayala-ke intombi ukuze siyikhumbuze ukuthi ithini inhloso yethu sibe la, sithini isizathu, and sifisa ukuthi kwenzakaleni ngayo ntombi ngoba sigcinile njalo ukuyigcina nje, kodwa sinezathu ney'nhloso kanye ney'fiso esisenza ngazo yonke indlela ukuthi sigcine sifikile siphumelelele ukusenza.
Okay, engasisho, okay ngisacela ukusho 2. Engasisho ukuthi for laba sebekhulile awupheli umcimbi ikhekhe engakosiko. Okusho ukuthi uma ngabe usuyithola usuku ubudlelwane and uzizokwazi ukuthi usuthola ipressure yokuthi umuntu ugcine sekudinga u20 izinto ebengakoveli kini, angewupheli umcimbi. Mina ngisizomtshela isithini zathi noma umuntu esasesaction umtshela ukuthi imephi ohlezi noma ngaphinda nyamalala uzophinda abuye ngoba umcimbi awulisiki ikhekhe. And okunye esibayele ngayo ukuthi kubalekile ukuyiphatha, uveza i-background yakho, uveza ukuthi uba yes and ukutshengisa nokuyihlonipha nokuyivimba futhi ey'ntweni ongasuhlangabezene nazo, i-teenage pregnant, izifo. Lokhu kungadala ukuthi kugcine sekukulimaza ungasakhona usho ukufocus ekuthenini wakhe ifuture yakho. So kubaluleke ngalokho ukugcina. Uthi phela ngathini usigwemile la khawuzange uzusho ukuthi azange siye snap. Siyitshelile intombi ukuthi iqiniso lithi akuthina sonke esidalele umshado. Iqiniso lele ngesisibalekile. Okusho nanokuthi njengamanje abantu besise sebeyathanda ifuna ukushada nabazi ukuthi intombi iphethe nayo ifikile nokuthi iyintombi kuphela. Wena uzomsiza ngani nawe? Intombi nentombi kubalekile ukuthi ifunde ngayo yonke indlela izithola umsebenzi ukuze nomyeni futhi kube lula nokuthi akuthole noma ngathiwa awudayelwanga umshado kepha ube na something ezokuphilisa. Number 1. Uthulithi wena uqabe